Ngiyanibingelela nonke bazalwane, nginibingelela kwelihle igama lika Jesu Kristu. Okhulumayo usenior pastor Mbokwane uSG webandla iChrist Rock of Salvation, ephethwe upresiding bishop Umgaga, headquarters iseNewcastle. Ngomhla ka-27 kuJuni sizobe sise John Dube, Dr. John Dube ekwabhesta eDurban. Kuyobe kumayelana nabantu abasha. La khona sizoqala ekseni, siqale ngeprayer. Masiphuma kuprayer, abantu abasha baye emagroundini bayozivocavoca, bayophithizela egroundini. Umdlalo uzobe uphakathi kweMighty Vision neCross, uphinde ube phakathi kweCross nekhova ezimnqini. Wozani nonke nizoyibonela umdlalo, asikhethile noma ngabe imuphi umuntu omusha ozobona umdlalo wamukelekile. Sizobe silapha yana eJohn Dube. Wozani bantu abasha nizobukela abantwana bakaNkulunkulu bedlala egroundini, bephithizela egroundini. Niyamenywa nonke eThekwini namaphethelo. Wozani walala washiwa, wozani bantu abasha nizoyivocavoca. Lithe iBhayibheli ikhulisa umntwana ngendlela okuyiyo. Ntambama ngabo 5 isikhathi sizobe sinenkonzo yabantu abasha namukelekile futhi nonke abaseThekwini eduzane ukuthi beze bezohlanganyela nabazalwane baseCross, youth yaseCross bekhuluma ngoNkulunkulu. Itheme yosuku lwangalela langa ithi the beginning of wisdom is to fear God. Proverbs 9 uvesi 10. Ningaphuthelwa usuku olumnandi kangaka. Kuzobe kumnandi ngendlela eyisimanga. Wozani ngobuningi. Hey hayi walala wasala, hayi ubumnandi obuyobebula phayana. Namukelekile nonke ukuthi nizozibonela makholwa kithi, mazayona kithi, amabandla ngokuhlukana kwawo. Siyanimema wozani, sizobe siseThekwini. Masiqede eThekwini ebusuku sobe sesithi shelele embizweni emshado oyisibusiso. Siyoba nabazalwane siyohlanganela nabo. Hawo amaphethelo ethu siyophetha ngokuthi siye olwandle.